Jesu waseNazaretha. Amen. Ngibingelela ngokukhethekile umfundisi wethu obaba bonke esibashayelele izandla obaba bethu. Happy Father's Day. The kings of the house. Amen. Last week, what we call ourselves kings and queens. Hallelujah. So that's why this is it. Hallelujah. Nesibusiso kakhulu empilweni zethu. Singabhala incwadi. Hallelujah. Bathi uNkulunkulu asibusisele mina. Aniphe konke okufiswa inhliziyo zenu. Nkosi Nkosini. Hallelujah. Bingelele imbokodo egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Bingelela abantu abasha usale isikulu egameni lomfowethu wethu uJesu waseNazaretha. Esicela ukuba nabo namhlanje ngicela sibashayelele izandla. Zombonga bazalwane uNkulunkulu. Sometimes into kakhulu iba personal. Hallelujah. Into kakhulu ngoba usuke ubeke ukuthi uthethe kuphi. Hallelujah. Ukhumbula babushawe ngelinye ilanga sisesikoleni. Hallelujah. Singana keyboardist. Hallelujah. Ngisho yakukhumbula khona. Wayefika. Hallelujah. Asibesiwe. Hallelujah. Sikabhatala ukuthi aphinde ahambe. Hallelujah. Namhlanje siyabonga ukuthi usenzele ifamily yakhe. Hallelujah. Hallelujah. Sikuya kude noNkulunkulu. Hallelujah. Futhi ohlabelela kahle kwakhe wakamuhle uThixo. Hallelujah. Ngiyamthanda bazalwane uNkulunkulu makabona thina ubona amaqhawe namandla. Hallelujah. Uthi Gideon iqhawe linamandla. Hallelujah. Isimo sinzima kodwa uNkulunkulu ubona iqhawe. Hallelujah. So siyabonga uNkulunkulu bazalwane osibeka njalo endleleni. Hallelujah. Sizomemezela namhlanje ukuthi sigcobile egameni likaJesu. Hallelujah. Whatever you going through. Hallelujah. Kodwa sikhonza uNkulunkulu oqobayo. Hallelujah. uNkulunkulu ozizimo zethu. Hallelujah. Lithi izwi lenkosi encwadini kaGenesis uNoah asewakhile umkhumbi. Wafaka ilwane, wafaka ifamily yakhe. Lithi izwi lenkosi yaqala yana imvula. Hallelujah. The more imvula umkhumbi wawukhuphuka.